Lona inselelo entsha lapho amantombazane ezokwakha khona izindlu zonodoli. UBritney wakhela uBarbie indlu, kanti uMonica wakhela umthakathi indlu. Ake sibone ukuthi ubani owakha indlu enkono. UBritney uvama ukudlala ngoBarbie, kanti uMonica udlala ngomthakathi wakhe amthandayo. Banesikhala sendlu eyodwa kuphela, futhi ngokusobala ayanele onodoli ababili. Bahlale belwa ngayo. Hayi-ke, isishayisane phansi. Uyazi ukuthi yini? Ngizozakhela indlu ngokwami. Ngizochuma izingxenye zamakhadibhodi ndawonye. Nayi-ke. Ngiyinqwethi. Manje indlu yami isilungile. Ha? Kuhle kakhulu. Ini? UMonica unendlu efanayo. Yebo, nami ngizakhele indlu ehlukile. Akwena wedwa ongakwenza lokho. Nali fastela. Ini? Oh. Nami nginalo ifastela. Oh, uphinda konke engikwenzayo. Ngizomfundisa isifundo. Nasi isibhamu sami samanzi. Ungcono kakhulu, Britney. Hey, bekuhlekisa lokho. Cha, akuhlekisi. Ngimanzi yonke indawo, kodwa nginombono. Nginecala lokuzilungisa. Kunezinto eziningi zokupenda izinzipho lapha. Ake sikhethe umbala ofanele. Oh yebo, lolu hlobo lokuphinki luhle kakhulu. Manje ake sipende indlu yami ngalo. Wow, uhle kakhulu. Nami nginombono. Ngizopenda indlu yami ibe luhlaza. Izophuma kahle kakhulu. Ngokuqinisekile kuzoshesha ngalokhu. Hayi-ke, ngicedile ukupenda indlu yami. Nami ngicedile. Yini okufanele ngiyenze ngokulandelayo? Ake ngicabange. Bingo! Impela, uphahla. Ake silumboze ngale ntwangu. Uphahla lwami luzombozwa ngamakabunga. Oh, ihambisana nalo mbala oluhlaza ngokuphelele. Manje ake senze ifremu yefastela. Kuzoba kuhle kakhulu. Nami ngidinga ifremu, kodwa eyami izoba mhlophe. Futhi bheka lolu phawu lwesicathulo futhi ngesikoko somthakathi. Uhle kanjani? Nami ngiyayithanda indlu yami. Yini elandelayo? Impela. Ake siqale ngokwenza isitezi sokuqala, sibeke ukhaphethe. Kuzoba nekumbi lokuhlala lapho. Umthakathi wami uzoba nezivakashi kuleli kumbi. Isofti, isihlahla. Wow. Ezinye izitshalo netshe. Ithebula lekhofi nakanjani. Futhi umthakathi wami angabeka isikoko sakhe kulo. Lokhu kuhle kakhulu. Ucabangani? Uyayithanda igumbi lami? Hayi-ke, sekuyigumbi lakho manje. Oh, ngokuqinisekile sidinga isibuko. Mthakathi omncane Nancy. Thanks. Kuzoba kuhle kakhulu. Empeleni, sidinga izibuko eziningi. Unodoli wami uyayithanda kakhulu. Oh, ngijabule kakhulu. Umsebenzi omuhle, Monica. Britney, kuthiwani ngawe? Nami ngenza isitezi sokukala. Eyakho imbi kakhulu uma iqhathaniswa neyami. Monica, buka ufunde. Nansi ukhaphethe, isofti, itafula. Wow! Futhi okunye ukuhlobisa nakanjani? Ngokuqinisekile udinga i-TV. Oh, umbukiso wakho owuthandayo kuhlekisa kakhulu. Ngihleka lapha ngaso sonke isikhathi. Wow, kuhle kakhulu. Barbie, ukuthanda kanjani? Woza. Hayi-ke, njengoba ngishilo, igumbi lami libukeka kankono ngempela. Yebo, kuyamangalisa. Forget it. Akulungile lokho. Yini okufanele ngenze esitezi sesibili? Umbono. Linda ubone. Hayike, hayike, hayike. Sinotshani obuhle kakhulu. Ithambile kakhulu. Kuhle kakhulu. Hayike, ukuthanda kanjani mthakathi wami? Unebhayisikili. Bengazi ukuthi uzokuthanda. Futhi ichibi. Kuyamangalisa. Iphentshi elinkane futhi ungaphumula lapho. Futhi ungabuka amatata amahle ephukuda kusihlwa. Nayike matata, nayikhaya lenu elisha, ichibi elihle kakhulu. Hayike hlala phansi, sithandwa sami. Umthakathi wami uthanda ukufunda izincwadi. Bengazi ukuthi uzokuthanda. Kuhle kakhulu. Ngibuyile ekuthengeni. Ngithenge konke engikudingayo kukapapi wami. Okokuqala, ngizomenzela ichibi lokubhukuda. Kodwa okokuqala, ichibi kudingeka lixwaliswe ngamanzi. Impela. Nayike, ichibi lami elihle kakhulu. Ezinye izihlalo zelanga nesambulela. Imininingwane ehlukahlukene nomculo othile. Nakanjani? Upapi wami ngeke akwazi ukuyobhukuda ngale ngubo. Kudingeka ashintshe aqoke ingubo yobhukuda. Lokhu kunkono kakhulu. Hayike, ake ngikubeke esihlalweni selanga. Nasi isiphuzo sakho. Oh, Barbie, bheka, abangani bakho bayeza. Bafuna ukujabulela iphathi yakho enhle yasechipini. Kuhle kakhulu. Ken, asikakuboni isikhathi eside ngempela. Sithandwa. Jess, lena akuyona ingubo efanele yasechipini. Lena inkonono kakhulu. Hayike, ungangena echipini. Wonke umuntu uyaphola. Yes! Isimo sezulu sishisa kakhulu futhi iziphuzo zizokusiza. Nayike, kuhle kakhulu. Wow, uBritney unophathi okucwele lapho. Mhlawumbe umthakathi wami akakudingi nakho lokho. Hayike, ngenza isitezi sesibili, kuzoba nekhishi lapha. Wow! Ikhishi lami lizoba pinki nawo. Kuhle kanjani? Manje, ake sibone ukuthi yini esinayo lapha. Kuhle kakhulu. Ukudla okulula okumbalwa. Wow, nokudla okunye futhi. Manje, ezinye izitha zasekhishini. Wow, ngisho ne-toaster. Ake senze ama-toast ambalwa. Wow, kusebenze ngempela. Ukukubheka epuletini. Ukuthatha ujamu othile. Barbie, isikhathi sokuba udle isidlo sasemini. Ngikwenzele khona. Hlala phansi, ngizokusiza. uBarbie wami uyawathanda impela ama-toast. Hayike, mngane wami, jabulela ukudla kwakho. Ukukutshoba ujamu kuma-toaster nokuzama kuzoba mnandi kakhulu. Hayike, bengazi ukuthi uzokuthanda. Nawe unekhishi futhi? Yebo, kodwa kukhona umehluko. Eyami ingcono. Nasi isiphuzo, ismoothie eyintandokazi yomthakathi wami. Bafana, lamakhishi mahle kakhulu. Futhi siyakhubheka. Ake sibone ukuthi yini esinayo esitolo. Kuzoba negumbi lokulala esitezi sesithathu. Oh, yilapho umthakathi wami angaphumula khona. Ukhaphethe omnyama, lona ukhaphethe. Wow! Oh, uhlale uphinda emva kwami. Lona kuzoba umbhede. Futhi ngino umbhede ophinki. Bheka le nhliziyo enkulu ecwebezelayo isodongeni nko. Nami ngidinga ikhabethe. Izingubo zomthakathi wami zizokuxinwa kulo. Ezinye izinkwadi futhi. Futhi uthanda ukufunda. Futhi ezinye zezinto zakhe ozithandayo kanye neposter. Ikhabethe likaBarbie wami ngokuqinisekile likhulu. Unezingubo eziningi kakhulu. Ake sibheke konke phezulu. Nazi izikhwama zezandla nezicathulo. UBarbie wami uzokuthanda lokho. Mantombazane, lawo magumbi okulala mahle kakhulu. Onodoli benu bazohlanya ngawo. Oh, ngiyazi ukuthi yini okufanele ngiyenze. Ake sishintshe izingubo zikaBarbie wami. Wow! Konke kubukeka kukuhle kakhulu. Angazi ukuthi ngizokhethani. Oh. Hayi ke, umthakathi wami unomshini wokutshala amarekhodi egumbini lakhe. Uzokwazi ukuhlela imidanso khona egumbini lakhe lokulala nsuku zonke. Yebo, kumnandi kakhulu. Oh, yebo. UBarbie wami muhle kakhulu. Kodwa ngikhathele ukudlala ngedwa. Oh, umbono. Ake siye kumakhelwane wami nekhekhe. Monica! Sawubona! Asizi kuwe silambatha. uBarbie wami unkume ukuphakela ikhekhe. Oh, kuhle lokho. Ake sidale ndawonye. Onodoli bethu bangabangani phela, nathi singabangani.